Siphinde sinibingelele futhi kusenguye umkhuluma Golwana kaShintsha Lutho. Sengizokhuluma ngesihloko sethu sokuhlola futhi angaze ngisuke lapho. Kodwa manje sizokhuluma ngokuhlolela into elahlekile la ekhaya. Mhlawumbe kungenzeka imali, mhlawumbe kungenzeka imoto, mhlawumbe kungenzeka imfuyo, izinto ezinjengalezo. Kusuke kubalekile awukwazi ukuthi mawulahlekelwe yinto bese uhamba wedwa. Akwenze ukuthi ulahlekelwe imali bese uhamba wedwa noma nihambe nibabili. Okungcono futhi ake kuphinde nibe bathathu noma nibe bane ukuze nizofika nezwi nonke elizwakalayo. Izwi elizwakala ukuthi cha umkhuluma Golwana sithema sifika kuye wafike wathi ubani olahle othathe into u1 no2 no3. Kusuke kubaleke ngendlela eyisimanga ukuthi uma ulahlekelwe yinto ungahambi wedwa ngoba emqondweni wakho noma emqondweni wabantu oyofika ubadlulisela ukuthi cha ngifike ngahamba ngathola ukuthi bayovele bethi hayi ngoba ubanivela umfuni yingakho ukhetha yini. Kanti kungcono manihamba niba u4 noma niba 3 niyothi makuthiwa kuthiweni bese nifike nivumelana ngento eyodwa nonke nisho ukuthi cha sambile safika laphana kwathiwa ubani nobani nobani ibona abaziyo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi umelaphi ndabuko akakwazi ukuhlola ukuthi ubani othathele yonto kodwa uyakwazi ukuthi ethi mina ngingayibuyisa lento ethathiwe okuyindlela yokuyiprova ukuthi yena akakwazi ukuhlola ukuthi lento ithathwa ubani kodwa mina ngingabuyisa ngoba ngiyakwazi ukubuyisa into esihambile. Ngiqonda ukuthi ke ngamafishane ngiqonda ukuthi kubalekile ukuthi mawulahlekelwe yinto ungahambi wedwa uthi uyakumela kwendabuko ngoba sisuke sibalekele ukuthi nikhombane neminwe ekhaya. Into esicabanga ukuthi ibaleke kakhulu kunakho konke ukuthi hamba nomuntu, hamba nabantu nibe babili nibe bathathu noma nibe bane nihambe niyofuna ukuthi lento yenzeke kanjani noma ngibanje inkunzi ngathathela imoto yami ikuphi noma indlela yokuthi imoto yami ibuye iyiphi umuntu ekwazi ukuthi ekulekelele lapho angabilekelela khona. Angikupromote ukuthi mawulahlekelwe yinto hamba wedwa ngoba uzothi umobuya ususho ukuthi hayi into yami ithathe umakhelwane bese abantu bethi vele ngoba wawuxabana nomakhelwane awumfuni that was uzophoyita yena. Ngathi uNkulunkulu anganikosisa siyabonga.